Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 1, Siwelele 1. I'm joined by Umdluli. Danke Sithibo. Kalaputi. Yabona njengoba besiloko sidlala Sithibo. Kalaputi. Bengiloko ngicula le ngoma. Yeah. Ngithi inzima le ndlela iname eva iyahlaba kukuthanda. Zima le ndlela iname iyahlaba kukuthanda. Yes Sithibo. Le ndlela inzima Sithibo. Inzima Sithibo. Yazi thina iOrlando Pirates sizama ngeindlela zonke Sithibo. Sizama ngeindlela zonke. Inhlanhla ayikho kithi Sithibo. Yes. Ayikho inhlanhla kithi Sithibo. Yes. Yabona mawungabheka Sithibo ama chances wamisile la so maningi. More than 10. More than 10 Sithibo. Yeah. And mawungabheka kule 3 games esidlalile Sithibo. Siyeka ama chances amaningi Sithibo. Ama chances siyawa creator. Yes. Yabona ugoalkeeper ofana noGod Sithibo. Yeah. Akusu goalkeeper ongamshanga shot Sithibo. Yes. Mawumshanga shot uyamhlanyisa Sithibo. Yes. Abo goalkeeper ofana noGod Sithibo. Yilabo goalkeeper ulibashanga amathepini Sithibo. Yes. Ubashanga amathepini siphasane and then bese siyakora Sithibo. Akafana noPeterson. Akafana noPeterson Sithibo. Akafana noPeterson. And Sithibo mawubheka nem. Yabona Sithibo umfukeng Sithibo. Umfukeng kulama game esiwadlalile ayi3 Sithibo. Akekho ephathini Sithibo. Yes. Akekho ephathini Sithibo. Yes. Akusulo mfukeng esimaziyo Sithibo. Yes. And uyabona ucoach Sithibo wenza imistake ukuthi angacalisa uwothi game Sithibo. Big mistake. Wenza iphutha Sithibo. Big mistake. Yabona uwothi Sithibo uyayazi into ayizele kuPirates Sithibo. Yes. Kunamanye amaplayer ayazi into ayizele kuPirates. Yeah. Yabona makuwoto. Yeah. Ku-Apolice Sithibo. Baya all out labantu Sithibo. Folento Sithibo. Yazi labantu Sithibo basihlekisa ngabolithabiseni Sithibo. Amakhosi Sithibo. Uyayibona la inengi Sithibo. Uyayibona Sithibo. And isikhathi esiningi siblame ucoach Sithibo. Yes. Siblame ucoach. Yes. Ama-players Sithibo awangene ephathini Sithibo. They're not serious. They're not serious Sithibo. Yeah. And mawubheka u-Abdul Samad Sithibo. Yeah. Akafani namanye amacoach Sithibo. Akafana Cedric Sithibo. Ngoma mawungabheka Sithibo the previous coaches laba coach iPirates Sithibo abalitholanga lethuba lokuhlala ku-number 1 ku-second round Sithibo. Yabona uwadu Sithibo yazi indaba yakhe Sithibo. Enye into Sithibo elimazi Abdul Samad. Mawungabheka Abdul Samad akasafana sekuqaleni. Besithi maskora Sithibo Abdul Samad beka celebrate nathi Sithibo. Yes. Uzubunzima lo mjita Sithibo. Mela simbheka up njengamabhakaniya Sithibo. Mela simbheka up. Ngiyabonga Sithibo. Thank you man.